Ngiyaxolisa baba, ngangiphinda kwenzeka. Hey khuluma wena iphuthu kweba. Hayi cha kulona iphutha. Oh iphutha lani lokhuluma ngalo. Ngezinto zayiphuthuma. Mfana wami uyabuya yazi uyabuya la ukhona uyeza la endlini. Hey ngangawe. Sambingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihleli noLungi Star. Namhlanje vashela ubhuti omncane othi une-confession anayo for ubaba wakhe. Sabona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Ngibona ngabukele emakhaya ngisuke enquthu. Usuke enquthu. Ubekwa yini kule ndawo? Confidence then ubaba la indaba yokulahleka kwemali estokfela. Imali yesitokfela yenza kanjani imali yesitokfela? Babehleli emini. Yeah. Bangithuma ama-drink amabili, bangithuma amakhekhe ama-tennis. Ngike ngayibona imali befaka kuplastiki. Bahlala baqhubeka nokuxoxa. So isitokfela dlalela ekhaya kubaba wakho? Yeah, kudlala ekhaya. Okay, so wasuwenze njani? Ngangena emjondolo mhlawumbe ngahlala isikhathi esingange-hour libele ngibapopole ewendeni ukuthi abakahambi. Phela 30 minutes ngibe ngisengabheka sebehambile. Imali bayishiyile? Imali ihleli eduze kwababa. Ihleli eduze kwababa? Yeah. Okay. Waba engene endlini yakhe yothatha ifoni mina imali ngiyibona. Bese ngingena bese ngiyaphuma ngiyithatha fast ngibuyele emjondolo. Uyithatha imali? Yeah, ngiyithatha fast bese ngibuyele. Imali le yesitokfela? Yeah, ubona. Kwakuyimalini mhlawumbe ungasusitshela? Mpe la 30,000. Kwako 30,000? Yeah. Manje uyithathelani le mali ngabe mhlawumbe uyayicela kubaba? Kunezinto engifuna ukuzenza. Enjengani sicela usibalele lezi zinto ofuna ukuzenza? Ngifuna ukukhipha ithekeni. Ufuna ukukhipha ithekeni? Yeah. Ngemali yesitokfela? Angidle imali yesitokfela ubaba uyayisebenzisela for ukuthi akhulise ikhaya? Yeah, uyayisebenza. Okay, mase uyithathile-ke kwenzakalani emva lokho? Afike ngabiza i-Uber sahamba sayemhlanga. Wabiza i-Uber from eNquthu nayiMhlanga? Yeah, sayemhlanga. Okay. Nafike nazana-ke eMhlanga-ke nentombazane yazi ukuthi uyasebenza? Cha ngisebenza. So manje-ke yona icanga ukuthi uthatha u-Uber from eNquthu to eMhlanga? Yeah. Kathi mina ngiyasebenza. Yazi ukuthi uyasebenza? Yeah. Okay, ayi usebenza umsebenzi omuhle bo. And then manje eMhlanga nafike nenzani? Sifike eMhlanga saqala sayemhlanga reach so relaxa sathenga u-ice cream. Sathenga nento yokudla amaphetha namashwama. So nayiphatha nje. So 30,000 waphelela eMhlanga noma nabuye naqhubeka nenza okunye? Hayi cha sahamba sobhukuda kancane 30 minutes. Qeda ukubhukuda sabuye emuva sabuza ukuthi ngambuza ukuthi uthandana yena ayithandayo. Ha, wamthanda nama-gift? Yebo, ngomthengela impahla zokugqoka. Zokugqoka? Ngomthengela ifoni entsha. Hayi cha shame wawungiblessile ngalelo langa. Lapho baba ekhaya uthini-ke? Awuxoxeke usuphindele ekhaya imali phela ayisekho. Bengifike ekhaya uyangibuza ukuthi ikephi imali kade la. Ngeke ngiqale ngiphike ngithi mina hayi imali aze ngiyibona. Ethi wena dula la endlini abanye bebengekho imali ikephi. Ngeke ukuthi imali oyazi ngoba wena ade besikuthuma la wena imali eyibonile. Ngikade ngiphike mina ngithi hayi imali angiyazi imali yazi ngiyithatha. Mina ngithe ngiqeda ngithuma ngaphuma ngahamba ngayo kodwa imali angiyazi. Okay. So udaba laphelela phi-ke bathini-ke abanikazi besitokfela? Bafika phela sekumele isitokfela sizohlukaniswa. Bebefika kuyena imali siyabalwa imali ayiphelele. Kusho ukuthi imali engango 30,000. Bembuze lomunye besho ukuthi hayi baba imali usukudlala ngathi. Ikephi imali? Libe liyiphika kanjalo omunye wathi hayi ayikho into ezosiza ukuthi lo baba simshaya uphumala imali yethu ezisikhiphela. Babe bemdonsa-ke bembamba ngamawashingi baphuma naye emgaqweni. Lapho wena uzizwa unjani ekubeni wazi ukuthi wena uthatha lo 30,000 oshodayo? Ngithi ngisaba khona wathi nginganazi ukuthi ngisheshe ngikhulume. Abamlimazanga kodwa baba? Hayi bamlimaza ngoba waziwaphusha isandla. So isandla sisebenzi? Yebo isandla sisebenzi. Awusho-ke awungixoxele lolu daba yindaba pho namhlanje uzoyisho lento uzoyisho la ka-Black Life? Nje ngiyabuka lento ukuthi bengasenze mhlawumbe into yazulu mhlawumbe sengihlanyise noma enzeni. Mhlawumbe ngishaya noma ngoduka neyazo
noma Yindaba usho kanjalo, yindaba khona la sekushilo ukuthi khona la afuna ukuya khona. bese shilo ukuthi ufuna ukuqhaza indiya lakhe. Ufuna ukuya endiyeni lakhe. Yeah. So manje wena usaba ukuthi mhlawumbe uzokushanga uDwanezo noma uhlanye. Yeah. So ingakho simfonela namhlanje. Yeah, Uma ucabanga uzothini ngalolu daba usumtshela? Ngazosho ukuthi angimthandi indlela engenza ngayo izinto azenzayo la ekhaya. So akanalo ulaka. Yeah, hayi uzoba nalo la. Uzoba nalo. Yeah. Ay, ngiyizwela ababukele emakhaya ukuthi ke nabathatha imali yesitokfela, isitokfela sashoda ngo-30,000 baba uyithole seshayeka. Namhlanje uthi ke uzoconfessa ngenxa yokuthi ubaba useready ukuthi aye endiyeni, amshanga uDukanezwe lo wathatha imali yakhe noma amhlanyise. So kumele simfanele ubaba kungaze kwenzeke iphutha emndenini. Usuready ukuthi ukhulume nobaba wakho? Yebo, sengiready ukuthi ngikhulume naye. Usuready, asimthinta ubaba. Hallo, Sawubona njani? ngiyaphileka kunjani? Siyaphila. Ukhuluma noLungstar la kwa Black Life TV kuhlelo luthi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Hayi khona ngiyathemba ukuthi mhlambe singakhuluma uma ungazange nishaqezayo. I think ke no you be the judge of that. Mase indodana yakhe ikhulumile nawe. Awu, khona indodana lapho? Yebo, khona indodana yakho uthi kunodaba afisa ukutshela lona. Yini leyo manje? Ngicela umlalele. Hayi, umnike ifoni. Okay. Bambi mic. Bambi. Sawubona baba. Yeah baba. Yaphila mfana? Yeah, ngiyaphila baba. Usikwenzakalani? Baba ngithi ngizobuya leli daba le mali yesitokfela iyalahleka. Manje isitokfela yalahleka. Yebo. Ngakusola kodwa. Yazi bengingayisola le nto. Ikwena le mali. Baba kwenzeka iphutha inkinga. Iphutha lani? Iphutha lenyongo. Iphutha lani? Iphutha. Akwenzeka iphutha baba izinto zayiphuthuma. Yini ephuthumayo? Phuthuma uthi uthatha imali yami. Injani mina manje nje? Ngikuphi khona la ngikhona? Angiyaxolisa baba ayilishi yena. Yini eshiyayo? Ayilishi yele kumani. Iphutha lani lona lelo? Iphutha ukweba? Angiyaxolisa baba ngiphinda kwenzeka. Hey, khuluma wena, iphutha ukweba? Cha kulona iphutha. Oh, iphutha lani lo khuluma ngalo? Ngezinto zayiphuthuma. Mfana wami uyabuya, yazi? Uyabuya la ukhona. Uyeza la endlini. Ngangawo. Ivalile ifoni. Umzwile uthi ke nothi ungangawe. Yebo angizwe kahle ukuthi ungangami. Uzokwenza njani pho manje? Uzozama ukubuyela endlini ngizama ukukhuluma naye. Uzama ukukhuluma naye. Yebo. Uzehlisa uyithobe kuyena. Yebo ngizama ukuhlisa. Okubuhlungu ukuthi ke nani nengala ayisebenzi ngenxa yakho. Yebo. So le ngala izohlezi imkhumbuza ukuthi wena wenzani. Yebo izohlezi imkhumbuza. Uphi umama? Umama usemsebenzini. Umama ukhona. Yebo. Indaba ungashongo ukuthi yena sifonela umama sitshele yena abethambisa amagabade lapha kubaba. Mama ufuna ezwe lesezwe endlini. Ezwe sezindlini. Yebo. Yini umama unolaka kakhulu kunobaba? Yebo awunolaka kakhulu ngoba. So ingakho udecide ukuthi sitshele ubaba. Yebo. Okay. Ay no nyayizela ke babukele emakhaya ukuthi ubaba he's not having this. Uthi nje mawukuthi usiyafika endlini uzodila nayo le issue and it's said ukuthi akwazanga ukuthinta uma wakhe ngoba usaba uma wakhe kakhulu nothi asaba ubaba wakhe. But asithembe ukuthi bewumndeni bazokwazi ukuthi bayixazulule le ndaba bazoqhubela phambili. Sibonga kakhulu ku Black Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe. It's the Black Life TV.